Right, this is Ngobo 2010 Sharp Eye Channel. We are here at Orlando Stadium. Orlando Pirates 2, Magesi 3. My brother, how's it? Ngirathi bhuti. Sharpman, ufila kanjani ngegame namhlanje? Hayi game inhle kakhulu mfethu. Hayi mfethu kwale khona ibhakapha ibifikile. Hayi kodwa safanele o referee impela siyakhala ngabo. Siyakhala akusho ukuthi ngoba iPirate idliwe namhlanje sikujabulele lokho. O referee baba nesandla emagemini manje iVAR siyayidinga. Hayi sithi hayi lale ngencebe iOrlando Pirates. Abasupported thina ke namhlanje nathi bekhona esokuphakamisa njengekhosi. Sesifikile yabo imakhufe le iyona esinika amandla uthi manje yabolele buli hayi impela ngathi yalapha ePefeni hayi ePefeni hayi lebuli ade ngihamba nabafana bami ibhakabhaka hayi lidlalile mfowethu ngeke ngidlela umona futhi ngeke ngesombe la mase kuyegcineni hayi liba inkinga kakhulu mfowethu kodwa o referee mfowethu angifuni uqamba manga khona la ngibona ngathi nepenalty befanele beyithola bangayitholi befanele beyithola ipenalty Pirate namhlanje bekufanele bekhona ipenalty abayitholayo kodwa sizothini namhlanje abeze bezobheka nathi ukuthi na abeze amakhosi for life bazonisupport bazosupporta sibasupportile namhlanje Thank you, right